Ukahle wena mfowethu? Hayi, ngiyaphila kakhulu, Mr. Umuntu wenziwa ke bafowethu lona mfowethu, kudala simlindile. Siyaxola mfowethu ngoba siyazi i-situation yamatekisi. Yebo. Ukuthi hayi, kunemizila evaliwe lapha, asikwazi ukusebenza kahle. Yeah. Kubaba lapho uwavalile amatekisi. Asikwazi ukusebenza kahle mfowethu, asikwazi. Kunzima. Uyabona umncedisi lapha, umncedisi ushele six pack utshela. Usuka la ahambe ngonyaka Queens, afika khombe i-cab eQueens. Kuyabheda ukumbona nje umncedisi lapha e-reception. Kuyabheda. Kubi, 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 ikubi. Ibhodi of aid. Mfowethu, kodwa kahle mntakababa. Ngiyaphila. Ngiyaphila sokho, ngiyaphila ngwani. Yebo, Awusukalini madoda. Yebo. Hayi mfowethu, hayi. Hayi, mina ngiyavuma mfowethu. Ngiyavuma nkabi yami. Ngiyilalele yonke ingoma yakho. Inhle, inhle kakhulu, inhle kakhulu mfowethu. Uyabona la, uyabona usibongela. Usibongela mfowethu. Ungikhumbuza uMaskandi. Impela. Maskandi wami. Maskandi. Ngoba ngokusemthethweni wesothole uNkulunkulu weyiginci, ngoba kuyaziwa ukuthi umuntu uyenziwa uNkulunkulu weyiginci yabo maskandi. uNkulunkulu weyiginci kufanele angene kanje.